Okubalulekile ke bafowethu emhlabeni ukuthi ukwazi ukuhlukanisa izinto, ukwazi futhi nokuyiqonda izinto. UShembe ukhandwe ngomoya kaNkulunkulu. UShembe-ke uyafana noNkulunkulu. Kufana noma uthandaza nje mawumuntu uma ngabe kulowo mthandazo wakho ungalibizanga igama likaShembe phakathi. Lowo mthandazo wakho uyafana nomthandazo oyifake. Umthandazo ongamukelekile enkosini ngoba igama likaShembe walibiza. Awu yazi yanenhlanhla lensizwa ngiyayibongela. Lensizwa uyayibona ukuthi ayisonti ngisho ukusonta nje kodwa inenhlanhla, ayisonti ngisho kwaShembe uyayibona ukuthi inenhlanhla. Lento eshoyo lensizwa iliqiniso elimsulwa elingeke liphikiswe. Thina nje esayizuzayo inhlanhla lento eshoyo lensizwa siyayazi iliqiniso. Ungasho futhi wena ukuthi hawu uShembe mina uShembe angimthandi. uShembe uyena othanda abantu, akusiwena othanda abantu. Uma ungamboni uShembe uNkulunkulu bakhe, akusho ukuthi uwena ongamthandi, uwena ongakathandwa, kahle kahle unebhadi. Obabamkhulu nokhokho nogulukhulwana sebahamba emhlabeni bafike babona ngale ukuthi hawu kanti into zonke besizenza emhlabeni sithi nje senza kahle kanti asenzanga ngakhona. Khona uShembe futhi la abanye babemazi kodwa babengamkholelwa kuyena njengoba nani sikhona isizukulwane esingakholelwa kuShembe sithi umuntu. Isho yonke into abathanda ukuyisho nje abantu. So uShembe mese ekubizile waze wagcina usungaphakathi kwaleli bandla leli sukunenhlanhla sokuthandiwe yena kusuke kuthandwe nomndeni wakho lelo thweni lomhlaba. Nawe iwona osuke ukhonzele wacela ukuthi Shembe sicela ukuya emhlabeni siyokhomba ingane yethu engasikhipha kulolu daka esibishe kulona ngoba iqiniso elimsulwa ukuthi abantu abangasekho, abantu abakwazi ukubasiza abantu abasemhlabeni, abantu abasemhlabeni, abantu abakwazi ukubasiza abantu abangasekho emhlabeni siyadingana. Angithi wena udinga inhlanhla. Umuntu okwazi ukunika inhlanhla umuntu ongasekho emhlabeni, umuntu ongasekho emhlabeni, umuntu okwazi ukumthethela amacala eyomnikelela emenzele yonke into umuntu osemhlabeni okuwuwena. So siyadingana. Lento eshoyo lensizwa usungathandazi impela uShembe uma ungakambizi ngoba uShembe ukhona la emhlabeni ukhona nasezulwini futhi seyikhulunywa kakhulu le ndaba le, ikhulunywa ngisho nabantu abangasonti ukuthi kufika obabamkhulu babo belele enzulwini zobusuku ukuthi ngayibo ngale khona uShembe sicela uyosinikelelela ekhaya lomphefumulo, sicela uyosinikelelela ebuhleni kuphi nakuphi. So ngane yakwethu angikublame ungamboni uShembe uNkulunkulu bakhe akwakathandwa unebhadi yabo. Kube nguwena ngabe ngiyakhala kakhulu. Ngelinye ilanga kodwa ngethemba lokuthi sonke soyizuza inhlanhla.